Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate Izingane Zesthembu kanye noThando Nesthembu. Lena i-latest Izingane Zesthembu esikhuluma ngazo. La kwi-page laba Mseleku kune-post yokuthi ugu kuzobe kumayelana nama-authors ababhali bencwadi angiqedanga kuyifunda kodwa le yenzeka kule ndawo uVongo Hall 30 November 2024. Shuthi mayelana nokubhala kwezincwadi ngoba ngibona lana ibhala ukuthi unleashing local authors. Okay, we guys, kune comment eyisigaxa ngaphansi kwale post ngizonifundela lona usu expose unkosikazi kababa Mseleku enakambhalile. Ngizoqala ngifundele le comment mase ngiyayibeka lento engiyibekayo. Nje ngizowavula ama-comment ngilindele ukuthi kuphendula kuthiwani lana. I'm sure nizoyenza i-break kaMseleku because of indaba zikavuyokazi, kodwa ke ningajabuli kakhulu because wena Musa, one of your wife that I won't mention here, uyakufebela awudli wedwa. Ngiyaxolisa ukusebenzisa igama lokuthi uyakufebela ke sis, uyaganga awudli wedwa. Kodwa ngiyabonga bye, and yes, I have proof because I saw conversations and bookings because the guy is so close to me and he was telling me the news. Indaba enkulu uthi kunayo proof lo sisho lento. Ngiphutha ngazi umuntu wesilisa umuntu wesifazane because i-account yakhe ayivelile. Ubhale kwi-page lapha yakababa Mseleku. Le post ingani ingalaba ababhala incwadi, so angazi ukuthi kuzobe kwenzakalani. Le abhale ngaphansi kwayo ayikho mhlawumbe into engathi iyagudla emthumayo ukuthi akaze enze kanjena. Uyisukelele nje lo sisi. Khona omunye ke othi cha, uLady Londi akayithole le ndaba ngoba siyayifuna, akuzuhlekiswa ngovuyo wethu qha. Ubani ohlekisa ngovuyo like kule post? Yalazi ibhadi. Ngiyabona uthando, ngiyabona suppose kodwa ibhadi lento le evela nje. Why ngisho njena guys, ngenze enye ivude ngathi Uthando Nesthembu ba collector izinto eziningi ezikhulunywa ku social media ngazo ngabo zivele ku TV show. Yingakho Uthando Nesthembu ubona i-TV show yabo ibalansile ku TV ingaphumi. Le chaos bayakwazi ukuyijika beyenze i-storyline because ekugcineni baphendula bona abalandeli be-TV show. Yinto efanayo le esiyenzeka manje. Mina ngiyabuza ukuthi kanti lento kwasekuqaleni iyenziwe nje uvuye sawo unkosikazi kaChef. Besikhona isikhathi se-celebration engisho ukuthi into uyabona manje ukuthi ses-expired isikhathi sokuthi asilobe siyobagcona. Kwaqhubeka ngaze ngayibuka lento ukuthi Izingane Zesthembu season 3 akuze kuba mnandi. Uyabona lo sisi lodinwe kanje ebhale lento. Into engakutshela yona ku season 3, prepare yourself. Umbonile ukuthi uSipindu bekhuluma kanjani ku season 2. Lena igcona uMseleku futhi ukuhlaza unobuhlathi lento yenzayo because if wena unento yokuthi ufuna ukutshela uMseleku indaba obona ukuthi kubalekile uzom-DM uyamhlambalaza. Okwesibili, lena yasibindi noma abazali bakhe bengena kodwa awuyibambi ukuthi indaba yezingane. Noma ngabe sekuthuke uwone kangakanani kodwa ukuthi indaba yezingane akusukile lokho. Kanti labalandeli abantu abangakanani guys? Angazi noma ubhuti noma usisi abantu abangakanani ngempela, ngoba khona enye into esalayo lena angisazi noma sekufanele sikhulume yini nge-mental health ngoba into enjena ayiqondakali. Ayisaqondakali. Kunento nje yokuthi abantu ba-obsessed and enye ngathi inokuphambana phakathi. Ukuphambana ila usuhluleka khona ukurizina ngoba manje uyabona ukuthi wena mawulobe uzofika kuleli page bayanotha ukuthi utheni. Ngazi into ngizoyisho kanjani. Inkinga ngizosenhlasele mina kanti mina ngilo namuntu. Uyabona nje nakho kade kumango yabe kuthanda Nesthembu kumiwe ngedivorce. Bamile ngedivorce ku TV show. Manje le chaos le eniyenzayo mase futhi ke ufaka igama lokuthi vuyokazi. Uyona yonke into osuyenza ke ephuma kuwe.
ngokudinwa kwakho. Fine, noma ake ngithi udiniwe egameni likaVuyokazi. Uyakwazi yini ukubhala i-comment ungamfaki uVuyokazi? Ngoba asimtholi ku-social media yena enza lento engathi uphendula abakaMseleku. Kungathi mhlampe kune-post or ku-Instagram story unento ezocaca ukuthi ugadla or uphendula abakaMseleku because unama-issues nabo. Kanti why guys? Loya mndeni loyana uyi-prize. Mina ngibona lokho. Benifuna kwenzekeni nina lebizonilisa? Yo. Ngizwela umnikazi wendaba because lento iyibhadi. Uyabona ukuthi uyithulele kunezinto ezenzeka kuwe. Mhlawumbe unendlela ukuthi uzodila nazo. Egcineni futhi lo mndeni usa-connected kuwona ngenye indlela because nakho kunabantwana. Le chaos yalabo sisi yini lamahlathi lawo? Akekho umuntu osound obhala kanjena kumuntu omdala. Ubukhotheni lobu. If wena ufuna uku-expose lo nkosikazi, why ungayi ku-DM? Ku-DM la izothola khona ukuthi uyayidinga yini le information onayo, umnikeke. Manje wena le timing ukuthi kuvela lezi indaba ezingemnandi, uvela lezi indaba ezingezinhle, fine. Kukhona ukuphoxeka, kukhona ukuthukuthela. Kodwa mawenza nje ku season 3 Izingane Zesthembu ziyakhala. Ngoba lo season 3 sizobuka mina nawe, ngizokubalela ukuthi buka ukuthi kufike kwathiwani ku-social media kwi-page la Mseleku. Lento le angiyazi mina, ngathi umoya omubi phakathi. Angisazi noma lento ihambisana nothando olukhulu, ihambisana nokuba umlandeli, noma nawe unenkinga yakho odinga ukusizwa kuyona. Yangidida into enjeni. Ngiyibuzile mina nanesiqaleni ukuthi unkosikazi uma umlwisa ne-ex wazelaphi ukuthi isitori sapho sesithini. Kwavela i-comment ukuthi ngi-understand lento, angithi i-ex lo hlukene naye. Unkosikazi ukusho ukuthi ushade nomunye, ngoba bese kunama-comment anjalo njalo. Ngalesi sikhathi sesithi-ke okay manje kuyabonakala ukuthi kunomehluko, aliphumi ngani igama likaVuyo. Uvele nje uyisanganele wedwa. Yini enzima lapho? Hawu, waphendula ngisho kuleya video wasengicela nime kwi-bullying ngoba seku-too much, sikufana nengane. Kwafana. Manje-ke akekho belindele ukuthi kuzoba ne-outcome enjena. Yes, ukuphoxeka kukhona, ayikho futhi into engadluli. Lena-ke ngoba phela manje u-order wena ukushisa. Mase kwenzeka lokho ukushisa uzothini? Enye into kufanele uyazi egxile emqondweni wakho, uMseleku ngeke lawule yithini. Ufike ne-TV show azi ukuthi ufuna kwaziwa igama lakhe, mase ngibamba kulowo malumade chaza uzoqhubeka. Ayikho futhi into azoyeka ukuyenza because kunesimo esitheni. Mhlambe wena mawuthi lo mndeni ugcwele yonke indawo, indlela abafuna ukuthi bona beyisebenzele ngayo. Kanti guys kwenze njani? Hayibo. Iyathusa-ke indaba yethu, kanti sina sizoba osisi abanjani? Angazi njengomuntu omdala noma ingane. Ubhalile uthi nje une-proof. Ingake ekhuluma lo bhuti lo uclose naye. Ukuthi-ke aveze lo nkosikazi. Le account-ke i-ghost account. Kodwa ukuyifuna bengayifuna beyithole mawukuthi bayayifuna ukuyithola. Hayi guys, ngeke iyasabisa lento eyenzakalayo. Iyasabisa. Bekukhona i-period la sithi okay, i-celebration. Ayivele ukujabula-ke, ukujabula kukhona ukuthi ujabule kweqe. Mase sekuqhubeka. Mina ngidideke kumayeni othola amachaphazelo ngathi hawu. Mawosisi fanele i-understand kakhulu i-position yokuba umama ngoba ingane yentombazane iba close kakhulu nomama. Uyawazi ama-challenges umama aba nawo. Awukwazi ukugijima uyophapha kwi-page lamayeni ube uyintombazane nawe uwumama. Zikhona mhlawumbe nawe izimo ezenzeke uma wakho wadlula kuzona ezingezinhle angayi-odanga futhi. Bayalumayeni bayamyala. Hayi guys, ngeke kubi kodwa-ke kubi. Hayi nami manje ngisola ngokuthi ngikubona kukubi, ayikho inkinga, yimbi lento. Ngoba manje ngaphezu kokuba umkhulu wengane
ubaba Mseleku uwuhusband womayeni noMacele noMakhumalo noMangwabe. Ubaba womuzi loyana. Mhlambe ilokhu ukuthi i-TV show basifake kakhulu ey'ndabeni zabo, asisaboni ukuthi la kufanele la akufanele. Also-ke nje inhlonipho wemawe guys. Nisho ukuthi into enormali lena. Ha? Hayi. Inhlonipho ayikho nhlobo, uyayicinga. Yabo lento ye-straight talking ngeke uthi uyasididisa ngayo, siyayazi. Lento futhi yokuthi unama-questions amaningi siyayazi. Inhlonipho yinto engekho. Inhlonipho iyacingwa kuthina. Ilahlekile kudala. Yabo ukuthi sikhuluma amaqiniso, ilento mina enginankinga nayo masiredi sonke ukuthi sikhuluma amaqiniso. Into engayithandi ukuba bias. Ngiphuma kanjalo-ke kwi-WhatsApp group ukuthi ayihambi kanjalo inkulumo. Masizoqala sikhulume amaqiniso, sifanele sikhulume iqiniso yonke indawo. Yeyizwa? Isuke ihluke ekutheni iqiniso fanele lihambe ngaleli side, angisangeni-ke lapho. Ifana ngqo nalento yokuthi umuntu wesifazane uwumuntu wesifazane, wonke ewumuntu wesifazane. Masime egameni lomuntu wesifazane, sime egameni lomuntu wesifazane, hhayi lo omzwa kakhulu. Sixabana lapho-ke. Andike mina ukuxabanela izinto ezikanjena akusiyo into engiyiqala manje, akusiyo into entsha. Mawuthi wena fix sime endaweni yeqiniso, asiliqale-ke iqiniso silikhulume libe yiqiniso. Cha, angeke kwenzeke. Manje nje sekune-bullying, kunokuba toxic, kunokuba inhlonipho ayikho, kuningi. Hayibo. And uthi uyabukwa-ke nge-comment yakhe, kodwa manje i-post afake ngaphansi kwayo, at least kube i-post mhlawumbe ekhombisa ukuthi uchuku. Mina ngiyawusaba u-season 3 ngoba beyoqala manje ngiyawusaba. And into engeke uzuyibambe ngaloya mndeni ngeke uzuwazi into abathi abayifuni noma bayayifuna. Ngoba uzoyibona isilapha ku-TV show. Ngeke uzuwazi ukuthi bayayifuna noma abayifuni. Hayi ngiyasaba bandla ukuthi shuthi-ke ku-season 3 chaos izoba worse kunale khona manje. Ngoba lezi zinto lezi bazozi-addressa ku-TV show ngendlela futhi ezizovela kube ngasi ziyingxenye ye-TV show kanti bayicushile ku-social media. Kukhuluma-ke lento engiyenzayo lana bakithi singaxabani. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.